Nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngamevent nasezansi ifundazweni zethu zonke khona eNingizimu Afrika nangaphandle sabengelela igama lohlelo ke izimpande ezama-Afrika kanti le Black Live TV igama lami King Sicaka Makaluqa Themba abantu bavukile ke ba right impilo zabo nje zimnandi zifana nami nje kodwa akadlule lapho sithembe ukuthi njengoba nikhona nani nihleli lapha emakhaya ninakho nje ukulandela lohlelo lethu nifunde okunye nithola ukuthi sikhuluma ngani izinto ezahlukahlukene kanjalo ke siphindile sabuya ukuzodika idolunye udaba sizwe ukuthi abantu nokuthola kwabo kuhamba kufika iphi kwenzakalani abanye bafuna ukushiya nezilwane zabo abanye bafuna ukushiya ithi nasiyavelela kodwa kayikho into esizoyenza sothini phela right asigijime sibingelela isihambelo sethu sinaso namhlanje sizwe ukuthi ngabe kuhamba kanjani thina udaba lakhe namhlanje uzosixoxela sawubona Sawubona bhuti njani? Sondeza imic kuwe wenze njani mafuna singakuzwa. Ukuzwa nje. Unjani bhuti? Usondela kwi-mic noma yasondela kukodwa kwa. Right? Ngiyaphila njani wena? Hayi, ngeke singabe rasethu zabantu abanezimali ba. Sikahle na. Ziyasixaka ke kuba uyazi manje. Awusithatha usibeke sesuzwe ngana. ngana. Hayi ziyasixaka lezi imali manje. Xa kwayini imali isidingani mabhemi? Hayi, ningazami futhi ukufuna lesheshayi. Hayibo. Inzima. Yini kanti kwenzakaleni kuwe? Yabo mina ngumuntu nje oyiphantelayo. Yeah. So ngizamile nje ngayiqalela ukudayisa nje into efana nejoint. Kodwa kwahamba ngabuka indawo ezidumile ezazwayo. Ngathi hayi nami ifine yami ifike lapha. Yeah. So ngakhuluma nabathizeni ke mina ngihlala eDurban. Okay. So uyazi eDurban izinto ziyenzeka. Hey bangihlanganisa ke nami ngahamba ke hayi ngathola umuntu athi hayi ngizokusiza ufike kulezi zinto ulifunayo mina ngithanda nezinto ke nje ngiyazithandela mana uyahamba ufika ekutheni usuthola umuntu ozokusiza ovuma azokusiza kulezi zinto yeah advise oba yona yonke lento uyi-advise wena ngathola umngani nje ngamxoxela umngani okay ngathola umngani wathi hayi ngizokuyisa kumina umuntu ozokubeka kule level oyifunayo sure hayi wangithatha umngani wangisa hayi wangenzela lo muntu hayi zaqonda izinto kodwa ke itheme iqala ngambuza ukuthi ngeke sichithe igazi ngoba angiyifuni le yokuchitha igazi yeah wathi hayi ngiyakuthembisa ngisichithe igazi sizosebenza nje ngesilwane wathi hayi uzongifunela ikati nje kati nje limnyama kati hayibo okay kathi hayi okay ngalifuna ke ikati ngalithola ngabuya ngayawayo kwenza izinto zakhe ke wathi thatha leli kati ulivalele ulenzele nje indawo yalo uhlale khona bese wenza izinto lezi ke ngikunikeze zona so if leli kati lizokwenza khona izinto ezizolenza if ibusiness yakhe isihamba kahle iqhubeka lizozala amanye amakati the more lizala amanye amakati ila ibusiness idlondlobala khona so azalekile amakati aqala egcekeni la ngihlala khona anda amakati ngabona ukuthi hayi shuthi hayi ziyasha imaka leli kati lakho loMaria likholeliswa umoya engcweleni ngoba phela lihlala kwekheji akukho la xoxa khona ukuthi likhona umuntu wesilisa lapha noma ikati lesilisa lapha cha lona phela ngithi khona lezi zinto engeke ngize ngilande kakhulu kodwa khona izinto ebengizenza mina kulona ukuthi kuze kwazi ukuthi kwenzeke lento engifuna yenzeke so lawazala ke lamakati agcwala la egcekeni lami so umuntu besilokhu sicontact-ana naye ngitshela ukuthi mesegcwele la mesezofika la kufanele ufune ufike khona azophuma ke manje agcwala umhlaba ke endaweni asabalale nje ikati nje ligcwale nje futhi akufanele uthi uzwabulale lawo ngathi mina hayi okay hayi business yami bhuda ngifuna uqamba manga bihambe wangempela ingisebenzelile ngafika futhi la ngifuna ukufika khona ngayibona ukuthi hayi sengiphila lempilo le ebengiyifuna imake mama kuleli kati elilodwa walithola uselizela amanye amakati asemaningi lawa amanye yawanaka noma usadila naleli lodwa lawa ngiwanaki yabo njoba lawe ephuma eshona le fanele vela sabalala ukusabalala kwawo ungena kwemali kahle asho ukuthi wona angisebenzelayo yeah asabalala lamakati wona anje asegcwele and abantu ngiyacabanga ukuthi basebexakeka nokuthi kwasegcwala amakati kangaka nje usingawafuyile ngoba phela agcwala nasemagcekeni abantu ngiyithulele ngoba ngiyazi mina ukuthi amakati asebenzela mina sure inkinga ke bhuti ihambe
yafika ekutheni engathi hayi ibhizinisi lami nokulekhanyana ngingazi ukuthi cause ngiqhubeka kulento athi angiyenze lo muntu ngiphindele kuyena mengiphindela kuyena athi hayi engathi awusasebenzi lo muthi ukuthi sisebenze ngamakati sekusifuna manje sithola omunye umhlabelo ohlukile yaqala ke yasinda indaba sekufanele manje nginikele ngomzali wami ongizalayo awuza naso story silale angitshele athi sekufanele athole igazi manje ukuze ibhizinisi lami liqhubeke mangabe nginganikeli ngegazi ibhizinisi lami lizowa noma mina nje ngigule noma kwenzeke noma yini so fanele ngikhethe ukuthi fanele ngenze njani so kwacaca ukuthi ayi ngilana ngoba ayi ngengikwazi ukunikela ngomzali wami ngengikwazi andingambuza lo baba ngathi ngeke yini ichithwe igazi wathi cha sure kodwa ke inyanga vele ke kuthiwa ziyakukhohlisa awubi nomhlabelo wodwa uqala kancane egcineni kodwa igazi kuthiwa liyafuneka so angazi noma usizo ngalithola ukuthi ngikwazi ukuphuma kulento ngoba uthi yena mangabe ngingaqhubeki ngiyenze kuzofa mina noma ku destroy kumndeni wami sona isikhathi sigakanani wena uyila kuyena wakhuluma naye ngalento mhlambe sengina 4 months or 5 months ngikhulume naye kuleso sikhathi ukhulume naye 4 months noma 5 ukhona ushintsho libonayo ibhizinisi lakho empilweni yakho ibhizinisi lami nje la ngifuna uqamba amanga ngilana nje hayi alisaqhubi kahle phelile nje izinto zami kahle nje hayi azisekho kahle ubusaqhubeka kodwa nekade ikade phela manje likhona ngiyenza kodwa alisangisebenzeli kwalawa segcekeni ayanyamalala kwawona ke manje ngaphambi kokuthi sikudedele mama isimo salamakati nomakhelwane nokuphilisana nje endaweni njengoba uyasho besemaningi kakhulu besihamba kanjani abantu bebekhononda ngamakati kodwa phela nami bengimangala njengabo bengafuna ukukhipha iqiniso ukuthi amakati agcwele nje imina engwalithile ngoba bebempela nje and lamakati ke abanena bhuti uzomangala ngoba shothu uzama ukulibulala uzama ukwenzani belingenzeki lutho belingathinteki phela lona belimane lifuna ukulwa nalo jike libe isilwane hayi washo waqinisa ngoba phela amalokishini akhona lamakati akhala ubusuku nemini ufuyile la ufuyile akhona sho nawe uyingxenye abantu abasineza lamakati hayi ngeke ngikuphikise lapho kodwa ngingasho ngithi mhlambe nami ngiyingxenye kodwa nje kunzima abona nje angisafuni mina ngeke ngikwazi ukunikela ngomzali wami awume ngaphambi kokuthi uyothatha lento owagcina uyitholile yokuthi uphakamise business lakho wawukhonza wawukholwa wawuye esontweni bengikholwa futhi kakhulu so uyazi ilingo mhlambe nawe uyakholwa ngazi kodwa uyazi ukuthi ilingo ziyafika silingeke imali iyasilinga noma uba imali iyasilinga nasodwa silinga nginaso kodwa siqhubeke so mina nje angoba into ngitshela seqala ukuthi ngithanda izinto so ngathatha nje ngabuka izinto ezibukhazikhazi ngalalela nabangani ngabona impilo esheshayo ngagcina sengifika la ngifika khona yabona semnweni ukuthi ubukhazikhazi uyabuthanda imina nje loyo sure so njengamanje njengoba isimo sikanje uvela ubudlelwane bakho nomama beku kanjani uma wami si close kakhulu mama ubaba umama kumina umngani because uyena umuntu ongikhulisile ubaba ubengekho empilweni yethu so uma uyikho konke ikona ukutheme eqhamuka lento ngathi ngeke ngikwazi nanokuthi mengibulala uma angihluphekisi mina kuphela kodwa abaningi abantu abazohlupheka ngokuhamba kwami emhlabeni and nami ngeke ngithola ukuphumula ukuthi ngirich nje ngihamba ngeemoto ezinkulu ngihlala komhlanga kodwa ngiyazi ukuthi ngabulala umzali wami abaningi ahlezi belama hlezi bekhuluma ngalezi zinto okhuluma ngazo kuvela ukuthi njengoba esezwafika esinqumeni sokuthi agcine sethwala wake wazama naye ukufunda wahamba ama-workshop amabhizinisi nani kodwa endleleni wathola ukuthi abantwana bendimeni ababhalansisiwe imfundo kuphela khona ukuthi abakusebenzisayo mhlawumbe nawe khona into kanjalo yakumotivate kulolu hambo lakho uzofikela usuxa yakho namhlanje olangimotivate kanjani mhlawumbe ngihambe mhlawumbe uhamba ama-workshop nifunda nenze yonke into kodwa ubona abantu asesesifulu kunawe masuthola later on ukuthi laba bantu basebenzisa izinto ezidlula imfundo nalama-workshop eniwahambayo
ngiye ngayizamba into ey'kanjalo and bengi-close kakhulu futhi nabantu aba-right. Bengithanda ukuyixhumanisa nabantu aba-right njengoba ngishilo ukuthi impilo e-right bengivele ngiyithanda ngikhula nje. So bengumuntu oyisondezayo kubantu aba-right. So bengigcina sengibona ukuthi no abakona ukuthi bafundile nanokuthi nje lento imani yabe imani akubona kodwa they do into abayenzile ukuthi bakwazi ukuthi bafinyelele la kufanele bafinyelele khona. So nami ngathothi ngizame-ke mhlampe ngizofana nabo. So do you still believe esithwalweni noma cha? Ngiyakholelwa kusona kodwa manje angisafuni kodwa ukuba kusona. Kodwa sona sikhona siyasebenzelana kodwa ekugcineni asiphethi kahle. Awunikeza naso Simomondi esifana nawe ekhaya i-advice ngezinto zokuthwala ukuthi mhlawumbe uma uthi ufuna ukuyothwala naye lapha yikuphi ongamnikeza khona ukuthi aqaphele noma aqhubeke noma yeke uthini wena wakho umbona? Hayi mina nje into engayisho nganza kwethu ukuthi nje balekani melana nalokho nakho uNkulunkulu akunike kona ungasaya nje esithwalweni ngoba asiphethi kahle isithwalo. Ungatshelwa ukuthi uzothwala noma ingegundane noma ingekokoroshe kodwa azi ukuthi ekugcineni kuzofuneka igazi lakho ngeke uze kugcine nje kuyisilwane. So ngithi nje zamani nihasilishe ngendlela e-right hayi le yokuthwala ngoba mina nje angisafuni lutho angilali nasebusuku. So ngiyanicela ukuthi nje balekani ningasafuni ukufana nathi. Impilo esiphilayo right imnandi yinhle kodwa cha balekani nje bogele. Balekani ningake nilinki. Sawubona kakhulu ngodaba lakho sithemba ukuthi sokwazi ukumthola umuntu ozokusiza uphume kuyona yonke lento uyiphilela impilo yakho enormal njengawo wonke umuntu. Ngiyabonga nami ngiyacabanga ukuza kwami la kuzongisiza kakhulu ngikwazi ukuthi ngiphume ngoba hayi angisalali nasebusuku kodwa nje isifiso sami ukuthi ngiyafisa ukuthi ngiphume kungaze kube late kakhulu. Sibonga kakhulu. Ngiyabonga. Nina benkashana kaMenze yaphuza umlaza kaMeva enhla nasezantsi siyabonga kakhulu ukuthi nibe kunye nathi namhlanje nithamele lolu hlelo lethu esinalo namhlanje. Igama lami King Sicaka ngwakaluqa le iBlack Life TV kanti igama lohlelo izimpande zama-Afrika. Ngaba ngenza ubulungiswa uma ngingasho ukuthi sophinde sibonane kwesinye isiqephu esilandelayo. Sale kahle. It's the Black Life TV.